Umlando amakhosi akwaNgcobo. Abantu bakwaNgcobo bangamalala nguni bavela enyakatho nezwe. Abantu bakwaNgcobo sibathola benendlunkulu, ikati kanye nekhohlwa kuqhubeke njalo. Kuthiwa umuntu wokuqala owaba yinzalabantu, simthola akhe umuzi wakhe eduze komfula uThukela, ezansi nalo. Igama lakhe kuthiwa nguVumezitha indodana kaMthebe. UVumezitha wazala amadodana amaningi, kodwa agqama kakhulu kwaba nguNgcobo kanye noMkheshana. Izibongo ezithinte oNgcobo zivela kulaba bantu ababili, abangamadodana kaVumezitha. UVumezitha ozala uNgcobo noShangase, uMkheshana, wayevela ebantwini bakaTembe kaMaphutha eMozambique bude buduze ngonyaka wama-1500. Yibona laba bantu abasusa uDlamini wesithathu inkosi yamaSwazi ngaseDelagwa Bay, lapho besahlala khona kuze kube manje. Elinye lamadolobha abo libizwa ngokuthi kuseMaputo, leli gama lisuselwa kuleli elithi Maphutha, ngabelungu laba ababehluleka ukulibiza. Umlando uveza ukuthi uNgcobo ubekhonze kakhulu abantu besifazane bese kuthi uMkheshane yena ekhonze ukuzingela izinyama zabo. uMkheshana yena owagcina esezala abantu bakwaShangase, uNgcobo yena uzale uDingile noGasela, ufuze, eNdlunkulu inkosana yakhe kwaba nguDingile. Amadodana kaDingile aba ngamakhosana ezindlu zawo. Ake siqale sizwe ngenkosana yakhe uDingile ayizala eNdlunkulu ogama layo kwabe kunguNyuswa yena ke ufana njengenkosana jikelele yesizwe sonke sakwaNgcobo uLanywa uZongca. Bese kuthi ekhohlwa azale uXhonxho bese kuthi eqadini azale uNgothama kanye noTshezi. Amanyuswa. Njengoba sichazile ngenhla lena yindlu enkulu yakwaNgcobo. Ibuye yaziwa ngokuthi yinkumbemfethu. Abantu bakwaNyuswa kuthiwa babakhe eduze komfula obizwa ngokuthi iMamba, ongungenela wothukela. Indlu yakwaNyuswa isukela kuVumezitha uqobo, ozale uNgcobo kanye nomnawakhe uMkheshana. uNgcobo yena uzale uDingile noGasela eNdlunkulu. uDingile uzale amadodana amabili, uNyuswa kanye noZongca. uNyuswa yena uzale uYemesi. Kwathi uZongca yena wazala uMaguya. Kuthiwa uYemesi katholanga indlalifa, kwase kuthi uMaguya ozalwa umfowabo kaNyuswa uZongca wangena umkaYemesi ukuze amzalele indlalifa. Nempela wazala uMbhele. Yena wazala uMapholoba wodumo lwakwaNgcobo. uMapholoba uzale amadodana amane uMiswayo, inkosana, uSihayo, Olama inkosana, noMavela, emzala ekhohlwa, kanye noMgabi. Lawa kwakungamadodana kaMapholoba ngezindlu zawo. uSihayo kaMapholoba wazala uDubuyana umuzi kaSihayo kwakusenkumbeni, wayesebuthweni uNoqiki. Ngemva kokushona kukaMapholoba kwakufanele kubuse indodana yakhe uMiswayo. Kodwa lokhu kakwenzekanga ngoba nayo yasheshe yashona. Lokhu kwavusa umbango phakathi kukaSihayo noMgabi, babubanga ubukhosi. Kuthiwa lokhu kwathi kungafika ezindlebeni zikaShaka kwamcasula kakhulu weza nenja, wabakhelisa imigqa emibili abantu bakwaNgcobo wayeseyihambisa phakathi kwabo inja leyo. Yabanuka inja ngamunye ngamunye yathi ingafika kuSihayo yatshikizisa umsila yahlala phansi. Wayesethi uShaka kuphonisa funani. Nayo inkosi yenu, uSihayo wathi eseyinkosi yabakwaNgcobo amanyuswa wayelokhu ethumela isipho sikagwayi kuShaka. Kwathi ngoba uMgabi engabutholanga ubukhosi wayesetshela uShaka amanga ukuthi lo gwayi uSihayo uthakatha ngawo uShaka. Nempela wakukholwa lokhu uShaka wayesemhlasela uSihayo wambulala. Kwathi ngoba amanyuswa engasenayo inkosi aya endodaneni kaSihayo, uDubuyana owayakhe ngakuzihlandlo Mkhize ukuba ababusa. Yilapho baphazamiseka khona ngesikhathi sekubusa uDingane eseketula uzihlandlo. Basuka lapho baya eMhlathuzana, kwathi sebebuswa ngumqedi kaDeliweyo uSomtsewu, Sir Theophilus Shepstone, wabasusa wabayisa phakathi komfula iMona neziyongo zaseNorthsburg. uDubuyana kaSihayo wazala uDeliweyo, uXhegwana noGobosi. uDubuyana wanikwa indawo eNatali nguSomtsewu. uGobosi yena walwa nabakwaHlophe, uMbango, ngo-1906 ngoba ethi bangamambuka ngenkathi yempi kaBhambatha yamakhanda.
Wayesephucwa ubukhosi bakhe banikwa uChegwana umfowabo. uDeliweyo kaDubuyana wazala uMqedisi. uDeliweyo wayehlala ozwathini ngaseVerulama. Yena nendodana yakhe uMqedi babekhona empini kaBhambatha. uMqedi kaDeliweyo wabekwa nguSomtsewu phakathi komfula iMona neziqongo zaseNorthsburg khona bude buduze neNdwedwe. uMqedi waboshwa ngokuphatheka kwakhe empini kaBhambatha kwabekwa ubaba wakhe omdala uChegwana ebukhosini bakwaNgcobo. Manje ake sizwe ngomGabhi lowaya owabulalisa umfowabo ngoShaka. uMgabhi wazala uNcume. Yena wazala uMshiwa kanye noMkhwantshi. Mshiwa wazala uMgudwa, owazala uMhlabunzima. Bese kuthi Mkhwantshi yena wazala uMhlondlo. Emva kokuthi uShaka abulale uSihayo, uMgabhi wasuka nabantu bakhe bayokwakha ngasemfuleni uMlazi, lapho bafika bathi ukuhlala isikhashana besafuna indawo yokuhlala. Bagcina sebehlala endaweni ebizwa namhlanje ngokuthi yiValley of Atawsand Hills, lapho bafika babuswa khona nguNcume ngoba uMgabhi wayeseKhotheme. Ukholo lwafika ngesikhathi kubusa yena uNcume lufika noMark Ngcobo kanye noSalmon Mtshali ababevela ePakose, New Germany, ePinetown eBerlin Lutheran Missionary. uNcume akaluthandanga ukholo ngoba lwaluyekisa abantu amasiko abo futhi lufundisa nabantu ukuthi bathenge izindawo zamakhosi ebelungwini okwakwenza ukuthi abelungu bephuce amakhosi izindawo zawo. NoMshiwa owabusa emva kukaNcume wayefana noyise engaluthandi ukholo. Emva kokushona kukaNcume uSomtsewu wayisa uMshiwa eHarding ukuba ayobusa khona njengamanje abakwaNgcobo batholakala khona lapho ezingolweni eMzimkhulu. Labo abasalayo babuswa nguMkhwantshi. Emva kokushona kukaMkhwantshi indawo yakhe yabuswa yizinduna ezaziphethwe yinzalo kaMkhwantshi. Induna yokuqala bekuwuMbanana Dladla okwathi ngokushona kwakhe kwaba nguZindinzama induna. Ngesikhathi sakhe uFrans Hlongwa wakha isonto kule ndawo kwase kufika uPosselt weBerlin Missionary Society owayengumfundisi wokuqala omhlophe kule ndawo. Umuntu owabhebhethekisa kakhulu ukholo kule ndawo nokho nguWilliam Phewa. Kwathi kungashona uZindinzama kwase kuba nguGeorge Phewa induna. Kungalesi sikhathi lapho le ndawo yehlukaniswa kabili, eyodwa ingxenye kwathiwa yiCamperdown, Mkhambathini, kwase kuthi enye kwathiwa yiPinetown. Induna uGeorge Phewa wazala uCharles Phewa owaba yiRoman Catholic. Wenza ukuba kube lula ukuthi amaRoma akhe isonto kule ndawo kwaphela nokuthi amaRoma ayosonta eMarindile. uSebastian Ndlovu nguyena owaphatha leli sonto. uMavela kaMapholoba yena wazala uMkhalelwa noSingqile. uMkhalelwa wazala uDikwayo, owazala uSotobe. Ukwehlukana kwamanyuswa. Amanyuswa kaMgabhi agcine esesabalele aze afika ngasemzimkhulu, sebephethwe yindodana kaNcume uMshiwa. Iyona ebusa lamanyuswa asezingolweni. Kwathi enye indodana kaNcume engumKwantshi yona yasala endaweni esibizwa ngokuthi kuseMkhambathini, Camperdown, kanye babakwaBhota, Botha's Hill. Ehlukana kanjalo-ke amanyuswa, kodwa ebevela ndawonye. Umuzi omkhulu lapho kuzalwa khona uSihayo kwathiwa kuseNkumbini. Ngalokho uSihayo wazibiza ngenkumbemfethu. Ukwehlukanisa unyuswa kaSihayo nakaMgabhi. Amafuze. Laba baziwa ngokuthi abasekhohlwa. uGasela kaNgcobo lona-ke kwakuwumfowabo kaDingile bobabili bezalwa uNgcobo. uGasela wazala uNombika noXonxo. uNombika wazala uNdaba owazala uMashiza owazala uMavela owazala uBhofungana owazala uMafongosi owazala uSiphandla owazala uMboza. uXonxo wazala abakwaFuze. uGasela washona ekhonze uXonxo kakhulu kunoNombika. Lokhu kwenza ukuba uXonxo abesethanda ubukhosi bukaNombika. Kwase kudaleka ingxabano eyenza ukuba uXonxo eqe uThukela ayokhonza kuMadunge, abakwaChiliza, eMvoti ngaseMgungundlovana, Greytown. Kukule ndawo lapho uXonxo azalela khona indodana yakhe uSanimuse yena wazala uMdunane, kanti yena wazala uDindi. Yena wazala uSokebi, yena wazala uDlomo, yena wazala uMahawule, yena ozale amadodana amane uMavuso, Gewuka, Gintwa kanye noMadlenya. uMadlenya uzale uHemuhemu,
okunguyena owasuka wayokwakha eMgungundlovu, eLandscape, emva kokunyakaziswa kakhulu yilembe. UHemuhemu uzale ulanga lakhe. Inzalo eningi kaNombika yaziwa ngokuthi abakwaNgongoma. AbaseMangangeni. AbaseMangangeni bavela kuDingile ozale uNotshezi, kwabanye bonkosikazi bakhe uNotshezi yena ozale uMgcagca, yena uzale uMande, yena ozale uNdela, yena ozale uNomazocwana, yena ozale uKaDuphi. Lena ngingasho ukuthi yindlu yesihlanu yakwaNgcobo. Kodwa abantu baseMangangeni kabasazibizi ngokuthi bangabakwaNgcobo. Uma nje uthi kumuntu waseMangangeni ikakhulukazi osemncane Ngcobo, angaqwebula amehlo, ekhombisa ukwethuka. AbaseMalangeni. Laba bazalwa uZonca ufowabo kanyuswa endlini eyodwa. Ezinye izingane zikaMaguya kaZonca zahamba zayokwakha eHlanzeni, kwasekuthi ngoba leyo ndawo inelanga ishisa kakhulu kwasekuthiwa abaseMalangeni. Kwathi ngoba unqina kaNgono kaMaguya engathandanga ukubuswa nguThayi kaBhebhe kaMaguya, wayokhonza kuNdaba inkosi yakwaZulu, nalapho wafike waqala isizwe sakhe sakwaHlabisa. AmaKati. UNgothoma kwakungumfowabo kanyuswa endlini yeKati, yena uzale uNjila, yena wazala uSilwane. AmaKati enabe aze afika eNanda, kanti kukhona futhi amanye amaKati aseNcwadi ngaseRichmond. Azalana kanjalo-ke amaKati khona futhi lapha eMakadini siphinde sithole abantu bakwaDabeka noDube, kodwa-ke laba oDube akubona laba abangonzakele kodwa baziwa kakhulu ngomtima, bangabakwaNgcobo abaganiselani noNgcobo laba. USilwane kaNjila kaNgothoma Ngcobo wazala uMahluka noDabeka. uMahlukana yena wazala uBabane. uDabeka yena wazala uDube noMkhawe owazala uMandlakayise noLangalibalele. uMandlakayise yena wazala uNdodembi owazala uMzonjani. uMzunjani wazala inkosi ebusayo uMqoqi Bernard Ngcobo emzala kanye noMamkhize, uSebenzile, waseMaqadini eNdwedwe iNanda. uLangalibalele, owayeyinkosi yesizwe samaQadi ngesikhathi sikaNkosi uShaka, wazala uMfundisi James Dube, owayengomunye wabefundisi abamnyama bokuqala ababekhonjelwe ukuba ngabefundisi be-American Zulu Mission. Futhi waziwa kakhulu ngokuba nguyise kaJohn Langalibalele Dube, owasungula isikole i-Ohlange Institute, waba ngumongameli wokuqala we-South African Native National Congress, SANC, eyabunjwa ngonyaka we-1912, eyashintshwa igama yaziwa njenge-African National Congress, ANC. uMkhawe kaDabeka wabalekela esilungwini ngesikhathi sempi kaBhambatha. uMkhawe wayebusa kwaMaphumulo, eMngeni, oThukela, eNdwedwe, eNanda naseMpendle. uDube kaDabeka wayakhe eGqalabeni, wayebusa amaQadi asuka ezigqabeleni aya ngaseNtunjambili. uDube noShaka babezwana kakhulu. uSinqila, uNtuli wazala uZiphubu, owazala uSwayimane. uSwayimane wazala uMlamuli. uMlamuli wayenondlunkulu abayithithini, kodwa izalankosi kwakunguMakhuzwayo kaHashe owazala uCisho. uMlamuli wakhothama ngonyaka we-1940. uCisho wabusa isikhathi esifushane kakhulu ngoba washeshe waya koyisemkhulu. Wayeganwe uMamchunu bathola ingane uNgonyama. uNgonyama akakwazanga ukuthatha ubukhosi kuyise ngoba wayemncane ngesikhathi ekhothama, wabe esebanjelwa umfowabo kayisemkhulu uMfundisi iminyaka eyishumi. Kuthe ngonyaka we-1965 wabuthatha ubukhosi waganwa uMandlela bathola umsawenkosi. umsawenkosi wadlula emhlabeni engakabuthathi ubukhosi futhi engakamthathi noNdlunkulu, kodwa esenayo ingane kumakhomo egama layo ngumuzi weNhlanhla. Namanje kusabambe uMlungiseni ngoba umuzi weNhlanhla usafunda, owayengumengameli wamajaji omthethosisekelo uJaji Sandile Ngcobo uyilungu lalomndeni endlini yaseMlwandle. Siyabonga kakhulu nina beSilo. Uma nifuna sisho izithakazelo zakho nomlando wakini, gcina nje ama-comment ngesibongo sakho noma isithakazelo sakho, sizokwenza. Kodwa ngaphambi kwalokho, nenze isiqiniseko ukuthi niyasilandela kwiphaji lethu elithi Ukuhlangana Kwezizwe kuFacebook kanye noTikTok. Vulani ama-notifications ukuze ningaphuthelwa lutho.
Futhi niqhubeke nithumela ama-stars, asiza kakhulu. Wonke ama-stars eniwathumelayo asinika amandla aphinde asigqugquzele ukwenza amavidiyo amahle kakhulu afana nalawa. Asiqhubeke ndawonye bo. Siyabonga kakhulu nina beSilo.